Sawona Pilisa, ngisacela ungisiza mfethu. Ngisacela ungigcwalisela nje ngo R2, ngifuna ukuthatha i-taxi la ngaphezulu uma ukuthi unayo. Oh, okay. Ha, bengithe R2, hayi R50. Hayi thatha khululeka. Lokho kuphela obukudinga? Ngicela ukuthi bekuyilokho. Thatha inamba yami, ungifonele. Musu complete udinga nyeni. Ngakhohlwa ukufona. Alright. Hola pa. Noma kanjani lapho baba? Wena kangangathi Awuthumela. awuzibamba. Ngiyayibona nesikhulu yakho ngishawe into eyodwa ade ngiwasha lapha ifoni ngiyichargeile yabo. Manje kade ngithi ngizama khona nje ukuthi ngibuye kuwena back. Ithini mfowethu? No lalela, ngihlala noPilisa uphesha kwedama. Uphilisa ngiyambona lo wathi Phela sure. Ngihlala noPilisa bethu. Ngicela R2 ukuthi angigcwalisele ukuze ngikwazi ukubamba i-taxi ngibeke emjeni. Anginikeze nakhona ngimali extra. Hawu, ngisababaza lokho. Angibuza ukuthi akukho lokunye engidingayo noma ebengidinga, yabo. hawu Lalela, akugcini lapho. Banginika namba yakho thana ngomthetho uma ngabe sengikhombulele ukuthi yini nenye ngidingayo kuyena. Wanginikeza inamba yakhe wakubuza ukutshela ukuthi umbuzo ukuthi yini oyidingayo kuyena. Wathi angimfonele. Usukwenzile ntona manje lokho? Ngizothi yini enye ngidingayo kuyena. Hawu kade mfowethu uyibona phela leyangana leya akusiye ngisho nalengane ukuthi ungahamba uyicela imali ingane ukuthi ena uvele nje ukuthi nguphi imali wena ukwazi ukucela kuyo yona ikwazi ukukunikeza inamba yayo ithi ifonele namanje uyifonele Manje phela bekufanele uma ngiyifonela mina ngazi ukuthi yini lenye engiyifunayo kuyona, yabo. Uqala ngale nje street ifundile so nje angiboni ukuthi mina ngibhayizeke. wena mawubheka ufunani kuwena ngoba uwe usuke wazisa kuya ngithi wafuna R2 yini ke phole enye eyifunayo kuwena hayi no ungayenzi lento lalela mfowethu letha la ifoni Manje mfonele ngifuna ukuthi lalela khona into ongayiqondo nala. Wena uzana engqondo yakho yokuthi mhlawumbe le ngane yangifuna mhlawumbe ayikho lapho. Uyabona izingane ayifundile. Umuke mfana wami wabhayiza nje wacabanga enye into kade engayicabanga ayiphinde nje mfethu ikhulumisane nawe. Uyazazi le ngane mina. Ingane zomisi. manje kufanele ukuthi yenze njani ayikho na indlela angayenza naye indlela akhombisa ngayo manje wena uma usuzidlala ngathi uba no mfowethu lesala lo muntu mfonele ngineshow mfonele lo muntu phakathi abantu benza njani mfonele lo muntu lo ngombize mfowethu utshele ukuthi akezeni Hayi phara umngcolile ndoda angikholwa mina ukuthi yiyo lento eshona. Akusiko ukungcola ngelinye ilanga ngiyakutshela ukuthi le ngane yokuzonda impilo yayo yonke ungaphinde nje ukukhulumisele Sebe ngoPilisa wena namba la. Pilisa Yangena. Indoda awuna uyabona umuntu uqinisa hayi kahle naye umtatasela ufike ngimtatasela. Hello. Hello. Tanga khulu. Hello. Hey, hello. Hey, mimi. Hey. Sukona ngempela. Awusengikhona. Sho. Awuzokubona impela. Awufika ugalelekile. Hey, washo ukuthi usufikile. Shuthi ngisho ngithinta nje ngizothinta wena. Awu, yini awukholwa? Ngikholwe. Ukuthi uma ngiyibuka mina bese ngibuka wena ayi kunomehluko omkhulu nje. Awu, kuthi vele ezinye izinto ziyamangala. Ngeke uyiconfirm yasemhlabeni. Hey madoda, hey. Baphila kodwa ekhaya. Hey bayaphila la ekhaya kanjani? Bakhona, hey. Noma bengishiye ngedwa nje namhlanje. Awu. Ngempela, hey, angazi nje kube ngishiyela ngedwa. Kodwa basaba nokuhlala kwakho. Cha ngisahambi phela. Kodwa bangisizile nje ukubheke sengihleli nawe. Uyabona nje sengikhona sengizokuhlalisana manje. Yazi, hey, emhlabeni. Hey, madoda. Ngiyakuzwa, hey. Hey, sahlala kamnandi yezwa. Ungafunga nje ukuthi kudala sazwana. Ngempela. Hey, awubona nje. Ngiyabona kancane. Mani esikoleni wagcina nje ufunda impela nje kuhamba kahle. Hayi wahamba kahle nje. Ngikhali ngalutho. Hey, ngiyajabulisa. Hey. Ayiwa isibonele esihle ngaseklasini. Izinto zakho nje zathi nje yonke into yakho nje right. Futhi abafana ongezwani nabo lapha esikoleni. Hey.
Kodwa phela izinto zakudala lezo. Sekwashintsha. Sekwashintsha manje. Hayi ukukhula madoda. Hey, abanye abantu bathi bayakuzona ukukhula ngoba bakulethela ukuguga. Hey ngempela. Iyazi futhi yabokukhula nje kungenye into. Uyibona usugogo nomkhulu. Ha uyazi. Hey bakithi. Hey, ngathi kunomoya laphandle. Umoya? Awu. Ngempela ngathi kunomoya. Hayi kodwa phela umoya ngisho usiphazamisa ngalutho thina ngoba sisendlini. Ya khona kodwa umuzulu omuzwa nje ushouta yena. Hawu. Kucela ubana lokho ukubangela umsila lesihlalele kamnandi. Hey cha. Kodwa ngoba ukasiphazamisa. Ya wona ungasiphazamisi sizokushaya usiphazamisa. Hey emhlabeni yazi ngcono nje ubilanga liphuma ngapha etshonalanga lishone eMpumalanga. Manje kusenzeka phela lokho. Wavele kudalwe kunjalo. Fonela uNkulunkulu umtshele ukuthi yena akashintshe lokho. Kanti siyafoneleka. Hayi umuntu loNkulunkulu wethu uyayifihla. Hayi uyayifihla. Kodwa-ke nelanga selizoshona. Ngoba seliyashona nje umuntu sekumele aye ngasekhaya. Njengamanje. Ngcono ukuba lishona nje ilanga hlezi nje lokhu lishisa nje liphezulu yabona. Hawu ngabe kunjani ukuba lishona? Andibe soyihlalela nje kuze bekusasa. Hawu sesihlalile nje. Ya sekuhlalile khona nje phela ungadili nje ukuhlala nomuntu ongajwayele ukuhlala naye. Hey ngempela. Sinzoba indlela. Usho kanje? Eish. Hey akuphelezele ngiyazi. Vele mhlawumbe namalini sebeyabuya. Abala ekhaya. Hey ngcono nje ukuba uzohamba noma iviki lonke nje bengabuyi. Banesicefe yabona. Hayi asazi awungikhiphi. Hey kwanza kwabuhlungu inhliziyo na iPhone yakho ayikhona. Hey bakithi. Hey sambile. Hayi ngiphelezeli yezwa. Oh konje uthe uyajika na? Ya manje ngijike la yazi. Yazi ngizokhona into engayiqondisisi kahle. Ungifonelile wathi angifike endlini yakho. Usuyikhumbulile lento obuthe uzongicela yona enye. Kodwa still awukangitsheli. Buka nje usuzojika. Philisi sengikhathele ukufa. Uma uthi uyashaya, shaya. Ngiyakuthanda mina Philisi. Umuke wayeqala umuqa lo usungo wami. Philisi aspekthi la. Nika isikhathi sokucabanga. Ngoba umuke wayeqala akasekho omunye umfana obuya benesabele kuwe nasenhlizweni yakho. Sinika isikhathi sokucabanga ungabamazeli. Lokho ke bengikufuna. Hey isibindi sakho futhi.